In Jesus' name. Jesus. Loba mthwebu hamba noba lo mntwana. Hamba nawe mama. Nayilala ulala ngathi ufile angafuni ukuvuka. Marunenkani futhi at the same time nanemkhulumisa. Akamameli lutho. Umntwana akekho la. La kuphila ilwane la. Akunamntwana la. Umntwana bamvalele ebhodeleni. Mara ngizakubuyisela umntwana la. Bani igama lakhe? Nonke! Kula mabhodlela bakuvalele kuwona ngiyakumemeza. Buya! Shasha! Buyela emzimbeni wakho. Right now. Come back. Shasha! Nonke! Shasha! Buya! Buyela emzimbeni wakho. La mabhodlela phathakile. Shasha! Gijima! Buyela emzimbeni wakho. Come back! Come back! Come back! Leyilwane right now ngiyayibulala lephila la emzimbeni. Nayi lenyoka iyafama. I Jesus. Lenyoka nayo. Lo mthwabulo uyareversa right now. Awubuyela kumnikazi wakho. Awusheshe. Come back to your body right now. Buya. In the name of Jesus. Namhlanje I speak life. And you are back to your body. And back to your senses. I connect you to your mind. And there will be peace in your household. In Jesus' name. Shaya izandla shaya uNkulunkulu. Phakamisa izandla zakho phezulu. Yamethembangi. Phakamisa nje izandla zakho phezulu. Thembangi. Yamethemba. Ngiyamethembangi. Yamethembangi. Memezane nihambe. Ayimemeza sonke lelwane iphume. Ayihambe. Hambani. Niyahamba noma niyahlala nina la. Niyahamba noma niyahlala la. Ansoze. Bathuma kuzokwenzani? Yo. Bathi nizofuna ntoni la? Bathi nizofuna ntoni? Bathani yonke into yenu nihambe. Shashani. Hambani. Siyahamba. Hambani. In Jesus' name. Glory to Jesus. Ayisanda uNkulunkulu. Yamethemba. And now, declare, my life will never be the same again. Our peace, Ayiphume. In the name of Jesus. And you are free, man. Glory to Jesus. Awe ama kamandela apho Umklenza amiyaye kuyadini. Yathini? Qaleni Ukudala. Hayi mama. awukathi uthandazela Hayi sokusibini sakho kutata. before. Zelwa namhlanje. Bona induku yakho uzoyifaka nestif. Ngifuna ukuphila mama. Ufuna ukuphila manje. Uzawuphila namhlanje. Mithini. Landa ukhalo lakho. Landa inyawo zakho. Landa imilenze yakho. Right now. In the mighty name of Jesus. Lento lehleli la namhlanje yahamba. Jesus. Mighty name. And I speak life. Mighty I Jesus. speak strength. Mighty In Jesus. Jesus' mighty name. Right now. Jesus. Sakho siyasenza ngathi siyakhukhumuka siphinde sibuyele emuva. Leli dliso leli ngilibonayo abakudliselwa namhlanje ngiyalikhipha right now. Lento lehleli lapha esiswini in Jesus' mighty name. Phumile yahamba. No ufuna nimprescribe 5 liter water and umhlume. In Jesus' name. Shalo lenyawo lakho na. Shaya. Uzwa? Beliqala belubuhlungu Mara uzwani lapha phansi? Hayi akhonto. Akhonto. Faka lapha emadolweni. Hamba ke. my God. Thank you, Jesus. Hey,
ziphi izandla mphatha wena awushaye isandla zakho unilizele Lady Apostle, your God is too much. We have come here to Butterworth. This lady was walking using this walking stick. But just after the prayer, watch what is happening. Watch what is happening. Your God is too much, Mama. Jesus. Your God is too much. It's happening live from Eastern Cape, Butterworth. It's happening live. Abusekho bunzima. Bunzima. Abusekho bunzima. Bendihamba nzima kuminyaka mithathu ngakwazi uhamba. 3 years. 3 years. 3 years, Lady Apostle. 3 years 3 good years. 3 good years. She just visited the prophetic clinic. After visiting the prophetic clinic, Jehovah the doctor. shayela uJesu izandla Jabulela kuNkulunkulu. Esisisu besidumba benkade nikasana ngamadolo. Jesus. sakho siyasenza ngathi siyakhukhumuka siphinde sibuyele emuva leli dliso leli Bulela nalenduku ndifumeneyo ke. Ndawuhlukana kodwa nayo. Shaya isandla uNkulunkulu nilizele. Glory to Jesus. Sekuyakhanya.